Sibeke ku standard grade kuze kuzwe wonke umuntu. uNkulunkulu wangampela Mroza. Njalo uligade mangikhuluma ngithi wangampela. Uzwela ithi uNkulunkulu wangampela, God of universe. Wenza nje Mloza. Uyaqeda before aqala, akayiqala into engayiqedanga. Uphinde futhi? Yeah. God ends before he begins. Uyaqeda uNkulunkulu before aqale, akaqale ngaqedanga. Ungaboyiqala into ongayiqedile ngoba izoqeda iqobe into oyiqala nta uyiqedile. Qeda before uqala, ungaqala ungaqedanga. Leli shirt engiliqokile Mroza lwana. Yeah. La qedwa before iqalwe. La kunikwa igama design. Yeah. La dwetshwa. Mhlabe lithunga kwi sewing machine. Yeah. Babethunga ishirt eseliqediwe kodwa lingakaqalwa, kodwa seliqaliwe kodwa lingakaqalwa, laqedwa before liqalwe. Design. Yalibona ibhilidi la iseBC sikulona. Yep. Uyawubona umuzi umama lo alalele kuona nobhuti alalele kuona. Ibhilidi laqedwa before liqalwe, kungakangeni amabhala nosimende nani yonke kwaphuma igama elithi plan laqedwa. Uyayibona imall yangakeni kwakuyihlathi silingcolisa ngayo zonke indlela, kwabe kwibhodi elinamabhenki nabantu bewela nezitolo lingakaqalwa, baveza isiphetho ekuqaleni kwase kubhalwa kuthiwa coming soon. Umlalelo Khoza FM ku 2025 ungake kulinge kuqhuma ucricket bese kuqhuma nengqondo kwena. Ungawuqala u2025 kanti awuqedile. Hlala phansi nawe ke manje noma ipeni ungasaliphatha ngakudinga ipeni. Yini othi mawuvala amehlo uthi inkosi ngoMarch ngifuna istokfela sami sesikanje, ngifuna ukuyilenazana kanje, ngifuna konke kufune kuyiqede. Mangiqeda umhlaba it's a labor ward. uNkulunkulu gynecologist udokotela obelethisayo, wena ukhulelwe ini? Akulona iwodi labakhulelwe elinika abantu izingane, kodwa izingane itholwa abangene benezingane eziswini, pregnancy. Yini into oyikhulelwe ngo2025 kuze uNkulunkulu akubelethise kwi labor ward called umhlaba. Wonke umuntu musukulu akukhulu kudelwa onyakeni, wangena nemvuku onyakeni omusha niyovukuza, ayikho into entsha. Unyaka uqala ngoJanuary wonke uphele ngoDecember wonke, there is nothing new. Ayikho into ekuthiwa unyaka omusha kodwa ikhona, kodwa ayikho, kodwa ikhona, kodwa ayikho, kodwa ikhona, kodwa ayikho. Mawusa uhlale nanocingo lakho phansi ubheke labantu bonke abasave lapha kufanele yini engabe balapha. Yes, simphumela Mroza yabantu ezizwana nabo. Uyimphumela abantu othandaza nabo. Uyimphumela yomuntu okhisana naye. Umphumela umuntu olala naye. Umphumela yomuntu ohlala mawuphuma eminyango uyakuba. Khohlwa usathana ukazi umbone, Nkosi yami usathana ulinuko. Yakwazi umbone usathana. Khohlwa ilonto, khohlwa amadimoni. Labantu ozwana nabo bayayi-eda iniveli kuwe. Uyozwa one day masikhuluma ukuthi unebhadi uma kubangani bakho kuwena isikhokho. Cela nje wonke umuntu qeda ngempilo ifamily yakho. Uyifiselani ngo2025 izingane zakho? Awukuyaluza egcekeni. Uyaluza egcekeni, khuluma uNkulunkulu ngaphakathi kuwe, izulu lingaphakathi, khuluma, publisha, khuluma kuwe uphethe ihala, musukuguqa uzoba buhlungu amadolo. Don't msukuguqa uwasha ukuyishawa, khuluma, khohlwa amakhelwane abagilile, khohlwa abantu abagilile, vele bakhona basazigilo 2025. Mroza abantu bakithi ngibafisela into enhle mfethu bese mjondolo, akusona isona ukuzalelwa emjondolo. Kodwa kuyisonywana ukufela khona. Akusona isona inyoni imizalo lezidlekeni, kodwa kufuneka ifele egatsheni. Ngicela manje ungabisacabanga ngezinto ezingeyisashintsha. Konke okwenzakalile bekufanele kwenzeke ngoba vele sekwenzakalile. Asibonge, ngiphathe kahle eMangoza. Mgelija nisiphathe kamnandi mfethu nebandla. Abafuna nje ku WhatsApp ukusishayela 072 135 6996 072 135 6956. Abaphumelele sibaphathe kahle abafundisi bethu, sibaphathe kahle ama leaders ethu, sibaphathe kahle ama boss, sibaphathe kahle abazali, siphathe kahle izingane zethu. Abantu bakithi akube nomoya obunye, indlu yakithi iphumelele. #abaphila abantu.